bengumama sigebengu. So I cannot confess. That was the thing. Ufa ngendaba. Yeah, noma bangafika bathi uThemba wenzeni, I cannot say uThemba ukuphi. That was the thing. Mina bengifela kaningi. And bengifela at the same time amajita bewangisiza for yona. Mina ikinto bengiswela. Mina bengihlala endlini namanje ngiyahlala mina endlini izinto zizenzakele mangifuna. Bengihlala ngibajethe into so. Makufika idula sifika kimi iqala yimi mele ngikhethe iqala before abanye abantu. Before amacheri wabo before abantu because of why. Yimi engifane ghost. Awuze la sokhuluma wabaleka ngathi ubona inyoka usitelela uphethe istory serious. Mangiboshe bengibuya nomngane omusha ozongintroduce ku crime engine. Yeah. So from shoplifting ngasha igqibo into ukuthi manje ema restaurant nibeka amabheki isichilile kanje ngiyakhodula ngiyaphuma nina njama I love you yabo into enjalo. So ngashaya yona nayo yangibopha. Ayingabona futhi ukuthi ayimani nayo futhi lento lena manje ayi ngathi bophathuma mina bengavuzwana nento ezongistressa ngihlale. And then bese ngena kule ngifuna ukungena kuyo. So lapha like kuna yonke inhlobo yesigebengu. Yeah. Kunabe bomb, ibomb not le yamanje yasebheki, ibomb ye-window smash and grabs. Thina besibiza ngebomb. Kunebomb, kunenkunzi iHaysbraga ngithi. Bese kuba neoffice. I-office labashama box ukuthi manje izinto so wale 6 yama crime are different. Abalwa usisi namadoda wakaza wabale la. Bengamind isibhamu bengasimind kunala oyami yasiqaqa khona. Yabo nokutshela abantu ngithi yazi isibhamu nina nithi isibhamu. Mina ngaza ama piece. Umuntu asiqaqa athi sihlanganise. Buthi mfowethu ngisihlanganisele lento lena athi hayi mama ongangena la bathu bazongishaya uzwenza kanjani sihlukene. Khona netube yabona itube abantu banokubhayiziseka nginokuza abantu bathi hey tube intambo there's no such. Itube plastic yase Truworths le yakudala yempahla yiyo bebakufaka nekhanda bayivale la ukuthi kungabi nembobo ezovela nakancane. Yabona mangakakaki ngale ya tube ayikakakuchupi. Mangakashinyaka ayikaka kwenzi next tube. Iyi tube ke plastic. Because bebayibamba bayirole bakhulumela omunye umuntu mawuthi bangakakaki ukhulumela wena. Mina ngikhulumela mina. Wakaka self. Yeah. Mawungakakaki hayi ayikakaki. Awukaka ukuthi ngiphethe amakaka ngetoilet. Bele usho ukuthi ngiyakaka yabona manje. Yabona manje. Mini crime I think more than 20 years in crime. Because I was 16 months, I think 13, 14 months. Mina bengumama sigebengu. So I cannot confess. That was the thing. Ufa ngendaba. Yeah, noma bangafika bathi uThemba wenzeni, I cannot say uThemba ukuphi. That was the thing. Mina bengifela kaningi. And bengifela at the same time amajita bewangisiza for yona. Mina ikinto bengiswela. Mina bengihlala endlini namanje ngiyahlala mina endlini izinto zingangifuni. Bengihlala ngibajethe ngifuna into so. Makufika idula sifika kimi iqala yimi mele ngikhethe iqala before abanye abantu. Before amacheri wabo before abantu because of why. Yimi engifane ghost.